lapha emva kwena. Imbuzi indaba ezifuna ngisondeze eDozi. Ufunane? Ngithi ngifuna le mbuzi iphuma kanjani la esangweni? Ukhona wena? Hayi anga. Le ndaba iyelo manje ngaphuma kanjani imbuzi? Ngiphendule manje. Jaka ngazi ngamphendula. Kungani ungazi? Umhlola la. Yazi le nto isibangela amabhakathi nje phela. Imbuzi ukhuleka wena khona la emagcekeni phini inyamalala. Kanjani manje khona abantu? Kanti liphumephi ke ngoba khona nesaba? Fika ikhona khona la. Ingaphuma phi nje khona la? Ha? Manje. Wosala. Chayisa. Hey chayisa man. Ndaba ezithi. Le mbuzi ebekade ikhuleka lapha emva kwena. Imbuzi indaba ezifuna ngisondeze eDozi. Ufunane? Ngithi ngifuna le mbuzi iphuma kanjani la esangweni? Ukhona wena? Hayi anga. Le ndaba iyelo manje ngaphuma kanjani imbuzi? Ngiphendule manje. Jaka ngazi ngamphendula. Kungani ungazi? Ungathi ubhekeni Hambe mina ngiyokhela ngiyongusana amanzi. Hey, manje ngiyala ungifaki yezo. Angaze ngibone. Lalela. Funa uzolutho la uDoktor Phuma Mlonyana. Shwele ndaba ezithi. Hey hamba uthatha konke masana akho ngiphume. Ngaphinde ngikubona. Ngaliphathe la konje manje. Ngaphinde uliphathe la.